into engihluke ngayo mina ibusiness lami ngilikhanda ngalikhanda ku-Facebook. UFacebook uyakha uyadla ibhizi. Kodwa ngathi mangena ku-Facebook, I always portray myself as a person passionate ngabantu nangento ayenzayo. Yes, I was never been perfect ngisaqala ibhizinisi ngoba ama-fault ebekhona. Kodwa ngothando nange-support yabantu ebekade benginikeza yona, ikwazile ukuthi ingenze ukuthi ngiqhubeke ngingaliyeki ibhizinisi, ngiqhubeke phambili, ngenze namanye ama-branch. Ngihluke ngokuthi ngiyakwazi ukunikeza ama-customers ama-views. Because ngesikhathi omunye umuntu ekubonisa ethi Posh awenzi kahle, kuyaba buhlungu. Kodwa I sit back mase ngingedwa ngithi, you know what, maybe this person didn't mean me bad. Uzongikhombisa something that I don't see, because nobody you can run a business. It doesn't mean that you know everything. You must let other people to intervene in your business so that uzokwazi ukuthi ube right. Yingakho kuthiwa ingane ikhuliswa yini? Ikhuliswa umphakathi. Ngoba wena mzali kukhona ongeke ukubone, abantu abangaphandle abakubonayo bakusiza ukukhulisa ingane yakho. Ngingathini kuma customers wami lawa ayethenga amakhekhe Nkosi abayekuhlaza. Hey Nkosi yami, into engingayisho kunina, ngingathi ngiyabonga ukuthi nithembele kumina, ningisupporte nanoma mhlawumbe naningawadle mase ngijike ngibhekele. Kodwa lokho ukuthi nikhiphe lo 10 rand ngihambe nebhakede seli-empty, ngingasho ukuthi ngiyabonga. Buka namhlanje ukuthi ukephi uCakes Posh, I'm sure uhle lapha ekhaya ujabule, uyasho ukuthi imina le wayelithenga lela khekhe lalimanzi. Shine Cakes Posh, shine. uCakes Posh usekhande amathuba amaningi omsebenzi. Ngingasho ngithi mangibuyele emuva ngimangisho ukuthi ama-branch ngangebhizinisini kwakhona okwenzakalayo zange kuhambe kahle. Ngangine-staff esu-29 engangisqashile. Angithi muqala ibhizinisi kokunye kunama-challenges nezinto esingazazi that you face. But now as I am back, ngiyabona ukuthi you know what, baningi abantu abasazoqasheka la. Lungisa indlela yokuqasha. Mina-ke abantu abaningi-ke baqashwa-ke ku-Facebook njengamanje kulento yama-pop-up, ngoba ngithi angena wasempangeni, angena wasepotchefstroom, angena waseqopho. Abantu baseqopho ngiyabanika ithuba nawasepotchefstroom nase-NPS ukuthi qashani umuntu wenu ozokwazi ukuthi ezosebenza la, ozokwazi ukuthi nina nim-understande ne-language yakho, futhi kungisebenzela kakhulu lokho. And ngiyabona ukuthi ingane ngempela ziyawuthola umsebenzi ngalokho, futhi nge-support kusazoqhubeka nabanye ngoba ziningi indawo abasibiza kuzona. So usho ukuthi amathuba omsebenzi asazovela. Manje sinama-branch awu-3 a-existayo. 3 sinema-Maritzburg. EMaritzburg sikhona isitolo esikanje. Sikanjena isitolo sethu sifaka ama-shelf. Angithi njengangishilo ukuthi bengusomabhizinisi obenezinto kuma-branch nama-branch. Ngafunda, ngabona ukuthi yazini uma kuthiwa buya Posh kuyiyona iPotchefstroom ne-NPS abangiprovoke ukuthi hayibo siyadinga. Ngasho mina ukuthi abazi ukuthi ngigowe through what, kodwa kulungile if ngibuya angingakhiqizi kuleyo ndawo. Yonke into ayiphume esandleni saSposh ukuze yonke into ihambe kahle. Angithi siye sibone nezintolo ezinkulu ukuthi ualbum ukhipha la bese kuphume imoto. So uCakes Posh ngokwenza kanjalo kulula. Ingakho sinama-branch siza kancane. Njengoba siqale nge-pop-up yase-PMB yangimemeza ne-NPS says ngabuka abantu ukuthi ayingeke. Abantu online more than 300-500 people belinde la makhekhe aphela abanye bengawatholanga. Ngathi ngcono ngivele ngenze njani, banginika isibindi angivulene noba ke indle encane. So faka amakhabethe, sifaka umuntu, sifaka amakhekhe. So abantu abasilindile nje iDurban i-main branch ila khona ke engi-full time khona engikhiqiza khona. Laba ama-branch sikhuluma ku-WhatsApp, ngiba-train ku-WhatsApp yonke ukuthi guys we do this, ayaza amakhekhe, let the people know yonke lento leyo. La sibizwa khona bayasibiza eqopho, bayasibiza empangeni, bayasibiza eStenga, bayasibiza eGoli, bayasibiza eziningi indawo. Ngingabala nje zonke nje in fact ngoba bebona ukuthi uyakwazi ukwenza i-pop-up ubese uvule indawo, of which iyona system engiyibonayo ukuthi ngeke izingwise uma ngenza kanje manje. Ngo 2003 ngibe nama-challenges engibe nawo.
ebhizinisini. Angithi njengangeke ngibonile ukuthi ngumuntu wabantu ngazi stressha kanti shuthi isikhathi besingakafiki okanye futhi indlela bekade ngenza ngayo ungena ezikweletini ungene uthi mawuphuma ngesabantu ke uyobona umuntu omnyama mayidlodlombala uye kube nezinto ezenziwayo mawumuntu okholelwa kuma rituals ngingakusho lokho ama rituals amani ama financials usungena kuma debt business asambi kahle usuyaboleka usuthini usuyagula siphoshi usucisha ukufa usubona into eziningi engeke ngikwazi ngisho ukuyidalula la kumabona kude ngoba phela manje uma umuntu kodwa umuntu ziningi izinto oyibona thotho umuntu apthwa bayisaziwayo waphelela emahlweni ngenxa yezinto ezikhandwayo kodwa ke akubanga isikhathi eside ke ku Kexposh kwaba nje isikhathi esincane ngavele ngayishaya nje ngathi nje I'm under construction. It was 2024 2025 ngathi I'm under construction and they were busy asking Posh, we want cakes. No, at that time I was going through a lot. At that time I wanted to lose my life. Like I remember when my daughter said, "Mom, at least pray because even now they will hold my stuff." Yet the business is not going well. Can I come out? Thina bosoma businesses nencindezi yama rent are too much. Umuntu mosothi ufuna ukuphuma ubanje ngale mthetho yakho wasayina ilease awukwazi ukuphuma so kuningi ke ngiyangidalula into eziningi but kuloko sakwazi ukuthi su Kexposh kube inyanga eyodwa. I will say it was the grace of God and it was the love of people and noNkulunkulu ongakimi owathi no, not this one, but no one never recognized and I kept it silent under construction and then I came up with pop-ups and everything was popping. Uyambona uRuth ngingasho ukuthi nje ngiyafana naye uyabekezela in everything that you're going through awuyona lento abantu abayibukayo wena you are the inside you ngoba mawungafaki ngaphakathi kuwe inkinga once you die inside you no more going to shine outside so ngingayifanisa noRuth ngoba futhi nezila uNkulunkulu liyasho ukuthi konke okuthinta ngezandla zakho ngoba ngabona mangikuthinta lokhu ngezandla zami konke ngiyophumelelisa yikona aphinda athi uNkulunkulu ungadeli ukwenza okuhle kubantu ngoba ngikwenzile okuhle kubantu naloko kungilimazile njengangisho ukuthi akukho okuningi engizokudalula baningi osomabhizinisi namhlanje abavula amabhizinisi ngenxa ya Kexposh ababhekayo ngenxa ya Kexposh but lokho kwangilimaza privately. I would get insults, I would get everything but I kept quiet. I never said it on social media. I keep on doing what I'm doing. Well, abantu bangangithola kuphi na Kexposh epage lethu ungaya nje uyosifollowisha nje manje njena nje utshele wonke umuntu osekhaya yolandela ipage la Kexposh ilapho khona uzosithola khona ku Facebook na ku Instagram futhi Kexposh ama phone wethu esitholakala kuwo ase-2 ngezimo ezithileke engiphinde ngahlangabezana nazo laba ngiblocka khona ke ngendlela abenza ngayo kuma system sengine number ezu2 eyekufona u073 125 0710 leyo eyama calls bese mawufuna ke ukufaka ke ku WhatsApp ke ama orders njengubona ama cake ebhaliwe ready 200 thina sesenza ama ready cakes icake ulithola within a second ka Kexposh ufike nje wenza shopping ulithole sa lokho kwasisiza nakhona lapho ungangena ku WhatsApp 083 776 0820 WhatsApp kodwa sithatha ama orders from 850 kuyaphezulu ngoba lawo 200 o 300 esidume ngawo Nkosi yami uwathola nje hleli kuma chef kuma branches wethu. To me, to you, thank you so much.